Akubingelele umbukeli lapho ngasekhaya sekuyisona leso sikhathi sokuhlala urelax ubukele nanga umbukiso obhanyabhanya lapha ngaphansi kwe-channel ku-YouTube siyibiza ngokuthi Uhlanga Media. Kulula ke kwakho ukuthi uvele ugijime lapha ku-subscribe wenzele ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe kunento esiyilethayo uzokwazi ukuthola lokho esikubiza ngokuthi phecelezi i-notification. Mina igama lami nguQumba Amaqumba nalaqumbi selesele lentaba. Ngumbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha abathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha ngumavinjwa nge-1000 ngumavinjwa nge-Stina ngumavinjwa ngenkulungwane. Nginibingelela kuzo zonke indawo umhlaba wonke jikelele. Ngiyazi ukuthi sesifike la khona sesithi umhlaba wonke jikelele. Uyacabanga ngibukelwe UK, uyacabanga ngibukelwe China, uyacabanga ngibukelwe Goli, uyacabanga South Africa yonke jikelele. Ngibukelwa naye beSuthu naye baPedi. Njengamanje ngilento esiyibiza ngokuthi kimadegwana. Ake ngikutsheleke lapha into ekuyiyona namhlanje sithe sathi ake siyixazulule inkinga inkinga ethanda ukuthi beyinkulu ngendlela esimangalizo. Anofundisa izingane zeni zamantombazana ukuyiphatha kahle manje. Anofundisa izingane zeni zamantombazana ukuyiphatha kahle ngoba lento ihambe ifuna ukubuya ishayise lapha nalapha ya. Uyabona? Kunenzondo ezokhandeka la ngenxa yako njalo ungathembeki kwezingane zeni zamantombazana. Igama leshow why mina. Ake sihambe sestudio sobona ukuthi kuhamba kanjani. Siphinde sikubingelele umbukeli lapho ngasekhaya. Sihlangene futhi sizoxazulula olunye udaba futhi oluthanda ukuthi libe complicated kakhulu. Angazi impela siyophuma nesisombululo salo ngoba ngibona ngathi sikuthanda ukuthi kube nzima ukuqhamuka nesisombululo senthi mayifana nale. Uma ukuthi zonke izinhlaka zizobe yikhona noma sizokwazi ukuthi siyithole zonke izinhlaka cishe sizokwazi ukuthi siphume nesisombululo. Yanibingelela yena namukelo ohlelweni ma. Yebo sangibile. Ninjani? Siyaphila. Uyaphila ntombazana? Yebo ngiyaphila. Ngiyabonga ukuthi ngifike ohlelweni ma. Ikakhulukazi besifuna undodakazi kodwa ngicabanga ukuthi ngenxa yeminyaka bekufanele ukuthi nawe ube khona ngoba ezinye izinto mhlawumbe ezizodinga ukuthi ziphendule kuwena uyabona? Uma uba unomuntu uzoshinga. Unomuntu uzoshinga. Yebo. Undodakazi lo ngale uyini naye? Umntanami ngiyamzala. Oh, okay. Wena ube igama lakho ntombi? U-Andiso. U-Andiso. Okay. Washinga naye? Yebo washinga. Oh, okay. Oh. Awulokhu zanga ufinyelela ngesigabeni somshado wamthola nje emntwini othize kwaba wakashinga ngoba nawe wakashinga? Yebo. Oh, okay. Mangake mhlambe ngizibuzele nje umntwana onjani? Umntwana right. Umntwana right yahlonipha nje kakhulu. Uyakhombisa ukuthi umuntu esifazane ngisho nasendlini umsebenzi uyakwazi nje ukuyenza yonke. Umfundisile? Yebo ngimfundisile. Unayo lento leyo ukuthi endlini mhlawumbe makuthuzela ingane yentombazane nengane yomfana uthi kunomsebenzi womfana nomsebenzi wentombazane la endlini njengokwazi nje ukuthi umuntu wesilisa angeke uzuqalwe kumbe umgodi wethuna abantu besifazane kuyohleze kuyibantu besilisa abamba umgodi umsebenzi wabantu besilisa uthi umuntu wesilisa uyahamba igodi uma ngabe kushonile. So unawo lo nto okuhlukanisa umsebenzi endlini ukuthi hayi lo msebenzi nje bakushanelwa nje awuthi ngivusa usibani ashanele noma okwanombani umsebenzi bakufanele kuphekwe ngane yomfana kupheka ngane yentombazane kupheka kwani. Unawo lo nto okuhlukanisa ukuthi cha anginako ukuhlukanisa ngoba wonke umuntu khona la endlini uyadla. Yonke imisebenzi fanele uyazi ngoba ikusasa ulazi ukuthi izokuphathelana. Uma ungakwazanga ukufunda manje kusasa mhlawumbe makwenzeka uba nezinkinga uzokwenza njani ungazi lutho ungafundanga lutho. Kwaphela kuye khona umuntu othi kubalulekile ukuthi ufundise ingane yesilisa ngemisebenzi yabantu besilisa esifazane uyifundise umsebenzi abantu besifazane ngoba wenzela ikusasa ukuthi makwenzeka igana ungahlekwa lapha kulowamuzi kodwa kwazi ukuthi ingane yakho uyifundisile ukuthi kuphekwa kanjani uyifundisile ukuthi kugaya kanjani utshwala uyifundisile izinto kanjani maye lo wesilisa uma umfundisile ukuthi uyogana kamabani. Kuyenzeka esikhathini mhlawumbe aqawe izinto ezithize. Yebo kuyenzeka ukuthi aqawe izinto ezithize mhlawumbe kuyenzeka mhlawumbe umuntu athola unkosikazi ongakwazi ukwenza imisebenzi ngoba phela masiphile emhlabeni asifani ukufundisa ukuthi akufani singomama khona abashoyo kanjalo ukuthi khona umsebenzi wabantu besilisa. Mina lokho angikuthandi lo ngoba ngeke ngabona isikhathini singaphambili ukuthi lokho akusebenzi ukuthi umuntu enze umsebenzi osilisa kuphela kufuna ifunde yonke imisebenzi ngoba kuzinto isikhathi uqinisile ngiyakule nto isho ukuthi kuyenzeka omunye umuntu mhlambe
umuntu wesilisa athole isikole endaweni thizeni thola ukuthi uyohlala yedwa uyafika lapha ukupheka akakwazi uyafika lapha kunezinye izinto eziningi angayifundiswanga ngoba akubhushwa amagceke lapha kuse college imisebenzi abantu besilisa yenziwe isikhathi esiningi akuluswa akuqhutshwa inkomo lapha kuyafundwa kufocuswe ekutheni uyaziphekela wenzani kuyiqiniso kona lokubalula wenza bayisikoleni ndodakazi grade 11 oh okay sekuzamekile mangake nje ufeyile noma ufice umuntu oyingane nawe ungenza njani ungaqhubeka noma ungathi hayi ngiyayeka ngoba sengifice umuntu omncane naye ngaqhubeka okay uzimisela ukuba yini masomdala ngizimisela udokotela kodwa ngombuka kuyasondela ekuthenini ngaba udokotela ngendlela ubuka ngayo indlela enza izenzo zakhe ne-career ayikhethayo kuyamesha yini impela hayi impela ngiyabona kufanelekile abodokotela hayi ngizwa kahle siphila esikhathini esimbi-ke manje isikhathi esiphila kusona so ukuthi ingane ayifundisekile nenhlobo thina sikhule ezikoleni kushiwo izibongo zikaShaka kuthiwa uShaka kwakuyinkosi ethize usho zonke izibongo zaShaka uzazi ngomqondo ukuthi izibongo zaShaka zithi uthola ukuthi ingane namhlanje ma uyibuza ukuthi yakabani iyakutshela ukuthi yakabani kodwa ayifundisekile lento yokuthi njoba ngoba abakasibanibani uthi mawuyibuza abakasibanibani abakabani ithi hayi angazi iyazi nje ukuthi yona iwucele mayucele kodwa kuqhubeka izithakazelo zakacele zithini uthola ukuthi hayi ayizazi yabona nithena abakashinga ngakithi bagcwele abantu bakoshinga noma ngebona ushinga kodwa thola ukuthi oblose basibiza ngoblose ondelo oshinga obani ohlela uyabona uyazazi nje izithakazelo zakini njengoba uyintombazane nje eseyincane yebo uyazazi hayi siyabonga ntombi siyabonga oba awuyisho hleze ngikutshela nje bohlela rose siyabonga ntombi siyabonga ukuthi nisayibambile lento le lokhuzane nisindisiwe noma ekhaya niphila ngesini isinto sisindisiwe okay lezi zinto nje ezenziwayo zamasiko kufaka iphandla nanana ayikho zo okay siphila South Africa endleke uyazikhethela la ukuthi ufuna ukuphila impiloni eyiphi impilo ekusizayo upho okholelwa kukona mhlawumbe kwenzeke ma ufuna kwenze mothandaza kuyenzeka noma uyabona so kunomuntu onibhaleleke la kunomuntu onibhalele kunesimo akafisa ukuthi esikhulume nani nobabili nomntanako ma ngiyacabanga ukuthi niyamazi ngizozama ukuthi nginivezele kunevideo ngimqophele kuyona ekhuluma ngokuthize so ngizozama ukuthi ngikhombise leyo video ebese ke sithi ukuxoxa mayelana naloko kuvela lapho kwivideo okay ayengilokhuza kodwa ngaphambi kokuthi ngikhombise le video le ngiyafisa ukuthi ngibuze nje kunombuzo engijwayele ukuthi ngingubuze ombuzo engivama ukubuza ukuthi uma uzibuka nje wena kutheni indlela othembeke ngayo nendlela onobuntu ngayo na wena sisibuza umbuzo ofanayo ungazipha bani 10 kusuka ku1 kuya ku10 ungazinika amamaka amangaphi kusuka ku1 kuya ku10 ngendlela othembeke ngayo nangendlela oneqiniso ngakhona ngazinika u8 lo 2 nje ukuthi phela siphile emhlabeni okay sisi ungazinikeza bani 9 ungazinikeza wow ingane right nje noma ukukhuluma kahle noma ku9 ngicabanga ukuthi inamba kufanele kakhulu so ngizodlala nansi ivideo bese mase ngidlalela ivideo ke bese sithola ukuthi siqoqa siqhubeke siya phambili uzobe sowungifaza lapha ezantsi cela usondele dadewethu nibukisane le video message phone ilalise kade ngilalise bese ungafaza lapha ezantsi Andiswa wangenza isilima nomndeni wakho kanti uyazi wena uyalazi iqiniso Andiswa ngifuna utshela uma wakhe iqiniso manje ngiyayifuna imali yami Andiswa ngiyayifuna Andiswa ungazi ukuthi ngiphanta kanzima kanje mfowethu
uzodlala ngami. Ngize phansi kwalolu hlelo ngoba ngizoyibuza ukuthi why mina? Why ngampela why? Kwenzakalani ngami? Ya, angazi niyamazi umfana. Ngiyamazi mfana. Ngiyamazi. Angazi kodwa mhlawumbe ngingayiphinda kwesibili just ukuthi ulalelisise. Ayi. Noma ngingayiphinda kodwa ngiyamazi mfana. Oh. Angimazi futhi ukuthi ukhuluma ngani. Mhlambe ke engikwaziyo ukuthi umfana uthandana noAndiso. Awu kodwa mavela ngibuka ingane wandisa ngibona ngathi umuntu osengane manje ulwazi lokuthi uyathandana mhlawumbe ubudlelwane bakho nondodakazi wakho kanjani mhlawumbe ngale ndlela ukuthi yonke into emayelana nawe uyayazi vele ukujola kwakho uyakwazi. Ngiyakwazi ngoba umfana wafika ezokhokha ngoba thina sasuke saqhuba umntwana lo samisa khona safike sanikezwa imali enyawo. Base bebuye bona bafike futhi sichaze le mali enyawo umuntu uzokuthi imali enyawo zande ukuthi niye khona ukuthi siye khona. Sabuya ke base beyafika futhi sebelethe imbuzi bezogeza umuzi. Angazi ke noma mhlawumbe nikhona ke yini enye imali ayifunayo. Umfana wazazi umntombi baba. Yebo. Uyamazi vele lo ngalo ndlela le. Ngiyamazi ngalo ndlela. Okay, ikhona imali wayithatha kuyena? Hayi angazazi namali mina. Ngabe imali yani la ayifunayo bakithi. Ma ubuka wena ntombi awazi ukuthi ngabe imali yani? Hayi angazi. Ayikho imali mhlawumbe akuphathisa yona. Hayi lutho. No, uzanda ukuthi kube complicated yena. Ayikho mhlawumbe into okube nokungazwani ngayo mhlawumbe na umfana sithi uma wentombazana. Akukho. Bunjani ubudlelwane bakho mhlawumbe nabazali bakhe? Ubudlelwane bethu abunankinga. Ukhona yena umfana, ukhona. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe impendulo zokwazi ukuthi iqhamuke. Uma singabe sibizena sihlale naye phansi mhlawumbe sasithola ukuthi ngabe mhlawumbe imali yani leyo. Kodwa ubonakala engathi akaphathekile kahle uma ubuka ivideo. Uyambona? Ngiyambona. Uthanda ukungidida ke kodwa ukwenza kwakhe. Manje we-Andiso ayikho mhlawumbe imali akuphathisa yona umfana? Ayikho. Usho ukuthi le nto ekhulumayo nje ayikho. Hayi angiyazi. Hayi mangeke. Andiso. Ma. Le mali efuna le mfana. Angiyazi ma. Ayikho into ngifihlela yona. Ayikho. Ngeke phela zakhuluma kanje ingekho imali yakhe. Angimazi nami mawuthi ukhuluma ngani. Kodwa ukahle uMakandiso ngoba umfana ikhona into ethinta ukuthi ikhona imali abake wayiletha kodwa yayihamba ngesimo esithize of which la kule video akasibalanga lesimo cishe akuhlobene naso lesimo lesokuthi waletha imali izinyanga nokuthi wakhokha imbuzi akabalanga lo mhlamba ke sithi mhlawumbe ngenzeka ukuthi imali wayebeka silondodakazi kodwa undodakazi nangu uyaphila kodwa ke manje masithinta into ethinta imali ethinta umfana nani imali ayikhokha yenyawo njengoba ngadusho wathi wakhokha nembuzi angithi okay mhlawumbe ngenzeka ukuthi nako lokho kuyathinteka sazi hawu ngabe kuthinteka kanjani wona mbuzo ke nami nginawo lo kodwa ke ngizoke bathinde la ngaphandle kwenzela ukuthi bamfaka ukhona ngapha ukhona umfana cishe wena umuntu ozokwazi ukuthi akhulume kahle achaze ukuthi yini ekuyiyona ifunela imali. Okay, ngicela ukumthinta la ngaphandle ngicela ukuthi bemfake uyabona madoda ake nimfake bakonfuzekile abantu la ngaphakathi all right okay sharp. Ninjani? Siyabona.
simtholile bafuna umuntu obuthi masitholele yena udadewethu lo mncane ongale uma wakhe lo ngicabanga ukuthi uyabazi. Hayi ngiyamazi. Ubani ohamba naye wena bafu? Uma wami lo. Oh uhamba noma wakho. Yeah. Okay. Naye liyamthinta udaba. Liyamthinta kakhulu. Liyamthinta. Mhlawumbe masingake nje sibuyele emuva ubafu bayigama lakhe. Ngowanda uShozi Sibongo. Oh uShozi. Okay. uShozi. Yebo uma yena ubani? Ozandile kaShozi. Uzandile wakashozi uma wakhe. Yebo siyajabula kakhulu nawe ukuthi nawe ube khona. Ngiyathemba ke ukuthi noma ngabe yini soyikhuluma la mhlambe angeke ziphethe kabi kodwa kunaloko sofuna isisombululo ukuthi siyilungisa kanjani. Angeke kuze kube khona futhi ukuxabana mhlambe nokuphakamiselana imimoya ungaholela ekuthenini kuze kugcine sekuthintwana ngezandla. Ngoba ngicabanga ukuthi bafuna ukula bona isifiso sokuthi uzolungisa angithi. Yebo. Okay. Ngoba khona la mhlambe ongaboni khona kahle. Noma ngoba la sakonfuzekile ukuthi kuthiwa ubafufuna imali kodwa manje imali ukuthi eyani asinazo isiqiniseko ukuthi eyani udadewethu uthi ayeke imali wamgcinisa yona uma ngonjalo nayo unodidiseka ukuthi akungabe imali yani ngoba awubanga specific lapha kwe video uyabona. So mhlawumbe ake usithathe lo sibeke ukuthi size sibe lana nje kungani. Yesenze Uthule kancane ngichaza lento mntanami. Uyabona mntanami lengane le uAndiswa uthandana noWandile. Bathandana kahle. uWandile wasukela lo wafika noma wakhe kami. Wawumuntu obreak uWandile. Oh. Sakhipha imali yokugcina samnikeza amanyethelo. Wabuya sabuya sathatha ugeza umuzi. Thina sazothi ingane ibreak kami. Ikhiphe ngomoya wami omuhle ngileke ingane yami kanti ngileke angathi ngibiza kanti ngane. Ngizama ukuthola kahle na. Okay. Ngiyafisa ukuthi umoya ngasiphakamile futhi. Ngoba inhloso enkulu kakhulu ukuthi sisi masiphuma la siphuma sigezelene imimoya si right futhi sonke. Okay, uthandane nanansi intombazana. Yeah. Uthandana intombazana wayibreaka ngolwazi obonalo wena. Yeah. All right. Ukuthola kanjani ukuthi ikukhokhela into engonge bro? Usahleba bangani? Sahleba bangani? Umfana wena wabreaka lona bayamhleka abafana manje. Yonke indawo yami khona bayamhleka ukhokhela inkomo angayazi. Hawo. Imali yathi yokugcina sokhokhela lengane yazazi yakunika umlenze. Ngifuna leyo mali ke njengamanje ibuye sifuna imali yethu ibuye back ngoba uyazazi la lavulwa khona. Tshela mawa ke iqiniso. Hayi ingane yakho mayinamanga. Inamanga uthini? Inamanga uthini? Uqale ngaye wena inkomo. Amana kusukele nje. Unamanga. Amanga. Wengane hlanga Unamanga. Amanga shiwo. Unamanga. Amanga. Unamanga. Akho manga la. Wena tshela mawa ukuthi wena. Ma wena ma ugephi masisi ba. Ngangingekho tshela ma wawugephi. Oh, kancane lokhuzane khona angazi mangibona ngathi ingane yakhe no usewumuntu omdala. Yabona umuntu omdala mabe ekhuluma kubalekile ukuthi uzama ngokusemandleni noma kufika into ethi kodwa uzama ukuzibamba. More special lapha indalo umuntu uma umuntu ozwana naye. Kubalekile ukuthi uzama ngokusemandleni ukuzibamba noma uzwe ukuthi khona into kodwa uzibamba. Kodwa wathi kufundisekile nhlobo. Hambe kuneke indenzi. Nawe silima. Ungahle ubreak ivirgin, uyobona into abazane intombazane. Awungazihla umdala imngaka. Kwazi bangiyala kodwa ukuhlala bakwakhe. Yabo mntana bakho mshiye incandezela asakamkhulisa. Kuba sifisa indoda ngabe ayazi into into enjani. Ayikho into ayilo. Cha kodwa kubhlungu kodwa bafa ubhalile mfowethu sabakhombisa futhi ivideo njengalo kade uthena sibabonisa. Kona manje into eshayo ukuthi abakonfuzekile abazi ukuthi ivideo imayelana nani. Imali siyayizwa igama lemali kodwa ukuthi eyana bazi. Ngicela nje ukusithatha usibeke mhlawumbe nombukeli ekhaya abone ukuthi njengoba sikhuluma ngale mali othi uyayifuna imali yani. Into yenza. Ngicela ukuchaza mntanami. Ayike into ezochazwa yilo. La uWandile uthandana noAndiswa. Oh. Bethandene mina ngaze ngoba sekufika ngaAndiswa ekhaya. Ezothi ingane yakhe ibreak eWandile. Uma umbuzo mntana wathi Wavuma. Oh. Wavuma. Sakhokha amanyethelo saqeda lapho siyeza la. Thatha imali yami yokugcina ngimlekelele ezokhokha imbuzi la ugeza umuzi. Kwiqiqi usahleka abafana endleleni. Abafana basendawo bamhleka bathi wona mawuthola kanjani uhleka abafana. uyasho yonke indawo kuyaxoxa indaweni uyihlanje nje nami ngizwele mina. Uyihlanje endaweni umfana wami wakhokhela inkomo ngasanga yidle bakidle. Bafo wona wabona kanjani ngani ukuthi hayi uthathile umuntu ombakho mhlambe yini ungathi hayi mina ngithi hayi ngabo nje uthathile ngoba kwenzekile ukuthi Hayi uqala kwethu nje.
ukungivakashela kwakhe kwaba nje isikhathi eside. Yeah, kwaba isikhathi eside. So nami ngase ngiyiconfirm ukuthi shuthi ngempela ngithola itshitshi ngase so litshitshi akwazi lapha itshitshi okelazi lapha itshitshi nje ukuvakashela kwathatha isikhathi eside ukuthi akuvakashela kwathatha isikhathi eside and futhi nokulala kwathatha isikhathi eside so ngayithatha ngokuthi hayi shuthi nge-experience yami itshitshi leli ngase-ke ngitshela umama ukuthi ma ngithola intombi and ngicabanga kukhona mhlawumbe ukungcola kwamashidi okwenzeka noma mhlawumbe wathatha ngokuthi ngoba kuyatibuleka ukufinyelela la ufuna ukuya khona mhlawumbe uyiyona uthi experience usengene ebheka mangaka ama-virgin ngiyazibuzela nje mfethu ukuthi khona mhlawumbe ukungcola kwamashidi okwenzeka kwaba umzabalazo nje mfethu akukho ukungcola kwamashidi kuphela kwaba umzabalazo ngizwayo nje. Alright, I know ngicabanga ukuthi sikuyalunga umfana uthi akakwazi khona umuntu okwaziyo ngaphambilini uyakwazi lokho sisi Unamanga. Ngazoyeka. Iqiniso. Unamanga. Ngamanga lawo Unamanga. kodwa ke phela ngolwazi angazi mhlawumbe ke nani nidlulile isigaba somntombi sengijolo ukuthi kunesikhathi la khona kuthiwa uhlangano wesilisa nowesifazane abangakaze bayocansini kodwa kuba khona isimo somngcola kwamashidi ngicela ningifakazele makukuthi lokho nginamanga ningitshele futhi kuba njalo vele kuba njalo okay kwaba khona kuwena sisi nihlangana naye Yebo. kwaba khona mfowethu hayi abanga khona uyabazi umntombi bakhe lo lapha shiya khona tshela mama ngaphisha umntombi bakho wena ngicela Wena usidansisa, angizokhuluma iqiniso uma ukuthi akubanga khona ukungcola kwamashidi usitshele ukuthi akubanga khona ukwenzela ukuthi sizokwazi ukuqhubekela phambili akakwazi mfowethu ukuthi athi akubanga khona wena uthi kwaba khona uyabo kodwa futhi ngenzeka ukuthi nawo uqamba amanga mhlawumbe wena uqinisile asazi kodwa bengifisa ukuthi mhlawumbe uma ukuthi kwaba khona usitshele mangabanga khona mhlawumbe indlela enhla esekwenzeka ngayo manje kwaba khona noma kubanga khona Baba khona. Ukhuluma iqiniso. baba khona kwabalapha tshela makho iqiniso ulalwe yephi ulalwe before kwandile iqiniso livelaphi ukhona bafoma umbhemu ubala umbhemu lo umsho lo uthi base lo kwami bake baba nesimo sokwenza ucansi mhlawumbe nontombazane ngike ngasuka la ngathi ngiyaphuma ngahlangana nomjida amajida nje isho umfana kasabela isho ukuthi umfana kasabela uthi walala naye ufike umfana wafika wathi umfana kasabela walala naye wafika wambreaka so manje mina njengoba sengiyinhlekisa indawo yonke njengoba mina ngayi khandla kangaka ukuthi ngiyovela ukuthi ngiyohlawula kabantu senzile imali yami akwazi ukuthandana nomfana bomsholo Angimazi. hayi kodwa ke awukwazi ungazi yonke into uyabona isidingo sikhona ukugodwa kwaziyo phela asikhulumi ukuthi la uchithile bowuthandana naye wathandana nomunye umuntu uthandane naye lo mfana wamiyeka okuyinto right leyo ukuthi ungaqoma abantu ababili ngesikhathi esisodwa wasuka wayothandana naye so umiyekile lo waya akekho umfana kwathana uyaboqala ukuthandana ngalo mfana ngiyaphinda futhi ngiyabuza ukuthi ukhona yini omunye umuntu othandana naye ngaphambi kwakhe Yebo khona. yezo alright uyayizwa indaba mkhambe Andisa. Kuthanda ukubusube ngconywana angazi ma isibongo lomfana kwasabela umfana sicha usabela umfana kaBloss usabela ubaba wakhe igama lababa wakhe usabela lale naye lo cela imali umntanami mana ke angazi kunento engingayikhuluma nani siqala ngikhuluma ngendaba yebongo ukuthi isibongo sakaBloss sibuza ithakazelo kwavela ushinga kwavela uBloss kwayinto engathi into eyodwa laba mama abakashinga sibongo sakhe Jesus so khona la isifuna ukungihlanganela kancane khona ifihla amahlaza ngomntanami ufihla ihlazo la nomuntu wesibongo sakho ngomntanami ngihlawula mina ngihlawula amanyala akho la nesihlobo sakho nomuntu wakini mana ande manga ngicela ukuthi umfowethu nje bekhokhile nje wena bowazi njengoba dekhokha bowazi ukuthi uyena vele Bengazi ukuthi uyena. ukwandisa ukutshela kanjani Yebo ngitshela kanjalo Andisa. ayozela inkinga sisi yazozela inkinga uzela inkinga shela kodwa ngicabanga ukuthi ngokuyibuka kwami ayimthindi kakhulu ma
Cha hayi ngiyamzwela. Ngiyazama ukuthola ububi bakho ukuthi obuphi ububi bakhe angikutholi. Hayi ngiyamzwela. Yena wathola ukuthi ingane ayiseyona intombi, wayeseqhubha ingane okuyisiko futhi. Wayeseqhubha ingane eyisa la ethi yoniwe khona. Nebala futhi mayefika khona, umfana khona afike wenza njalo. Wavuma ukuthi yona. Angibayi banakuthandaza. Intombazane yahlona. Ulibana Jesu. UJesu angeke ahlona intombazane. Ubalo thi. Fanele nawo. Fanele ngawuthatha intombazane bayihambise intombi namba yohlona. Ubona kanjani intombi yakhe intombi? Cha manje ngicela ukuyiphinda futhi le ngiyaxolisa. Ngicela ukuyiphinda le ukuthi ngiyazama ukuthola iphutha lama. Ngako konke angitholi kodwa. Iphutha lakho uthola ugadi ngani yakhe ukuthi yenze ibe intombi. Ibingahlolwa lengane. Ize kumina isibelithiyonakele kudala ngoba akakwazi ukubheka ingane yakhe intombazane ukuyikhulisa. Kulapho khulisa intombazane. Kodwa kufikile isikhathi la khona kwazile khona ukubona ukuthi ayiseyona intombi. Babona ndawo lerongi. Kwenda una mhlaza ingane yami mhlaza umndeni wami mina manje ngenxa yamaphutha akhe. Bengingakwazi konke lokho. Ngoba ukhula Mina ingane yami ingitshele ngowa. Ngazi ngowami. Iyona ekufanele ikhiphe iqiniso lonke laziwe. Wenzani ke lesona? Mina ngenze lokho ebekufanele ngikwenze. Ngamqhuba ngamletha. Kwafanele ukwenze eqaleni uhlole intombazane. Iyahlola, intombi yabonakala mama. Ukhule kanjani wena? Kodwa mama Ngoba ngayintombi efeni bakho. ngicela ukubuza umfolo masenimfundisile yena ukuthi intombi ibonakala kanjani. Kholeso, into engisho mntana. Akanababa. Ukuba wena baba ngabe ngabe uyangazi itshitshi. Ngaba sikho la. Kwazi ba ngiyalo ukuthi uhlole baba bakhe kusencane. Akhule ngenalo uhlumani umehodane. Ngabo insizwa. Uzothi break. Hey uhlungu. Ubreak into ya break. Wahlukana nobaba wakhe. Sorry mama. Ngicela ukubuza mana Sorry, ma. ngazi. Wena into ekhalisayo yini ukuthi ukhokhile imali noma ukhaliswa ukuthi ingane yakho iyalokhu iyahleka ukhaliswa ukuphi? Ngala bantu ngene bahlaza nendaweni. Ngenxa uthanda umuntu wesilise ngani? Anginayo umuntu ongathi kuza nengane le. Kusebenzini ingane yami ihlula ukubona ivaji ndoda le ukuthi akekho umuntu esilise eduze kwayo. Wayishiya ingane wahamba wabona abangcono. Ngithole kanzima namhlanje mina ngenxa yakwazi. Uthi wahlukana nobaba wakhe. Wena wakho wathatha ngaba bakhe mina. Uhlangana phana naleyo nto. Phela kufanele ngihlangane ngoba ingane yami. Mina into engezela phela imali yomntanami hayi ukuthi ngihlukane nomntana baba bakhe ngahlangana nawe le. Leyahlangene nawe. Kodwa phela Ihlangene phela ingane yami le. Ihlangene ngani yakho kufanele kwathi imali yomntanami phela hayi ukuthi baba Angiphikile wena sihlangana nawe lo. Angiphikile ukuthi imali ngizoyikhokha. oh siyabonga. Bekuqone nawe ke. Bekuqone nawe sizela imali lazo ukuthi mina ngahlwa mangahlangana ngoba Mana ke imali kani ngifuna nini cha? Ngihamba nani mntana ngicela ukuhamba naye. Make angithi njengamanje befika la bekade ngalindele ukuthi kunenkulumo kanje bengazi. Hayi uzokwenza imizamo. Angiphumi la ngayiphethe imali yomntanami. Uzokwenza imizamo. Indaba sisu inenze ukuthi ukhombe umfowethu. Inenze ukuthi ukhombe umfowethu. Awubona isikhathi Ukhona umuntu owake bahlangana naye. Ngicela yabona njengamanje ngicela vele ukhulume nje iqiniso ngoba asikwazi ukuthi sibe la nawe kahle vele uyingane kufanele ngabe sinawe la sizokhuluma into ethi mayifane nale iminyaka yakho nje ayivumi ukuthi ngabe sinawe la sizokhuluma into eserious kangaka nawe useyingane nje kakhulu ngiyacela ukuthi njengoba sikhuluma nawe la ungalokhu udlalisa umdlalo esingawazi lo mfethu lo ukhona omunye umuntu obenaye qala ngaphambi kwalo mfethu Yo. Wakabe sibonga Bless. all right Kanti yini pho le kuyiyona ebangelela ukuthi uthi ayi khona ngizokhomba Usaka amahlazo. Muthi somkwabo. Ubona isiphupho kusendawo zasikhomba. akamithanga Nkosi yami ngiyazibuzela kuwena ukuthi mina wake wamitha yini na umethi somfono wamitha Hayi. okay ngicela ukubuza ke ngane yakwethu Uzohlawula. yini yabangela ukuthi uthile Uthi mithi. hayi no applause Umuntu ohlawula qala wena ufuna ukugeza umuzi wami. Ukusukela ukuze uthathe uyeke umfana kaBlose uze kumina uzohlawula uzokuze umuzi wami. ngiyacela mama siphingane ithuba ngifuna ukuzwa ukuthi yini yabangela ukuthi ikhombe ingane yakho yini yabangela ukuthi ukhombe lo ungamkhombi lo umuntu Ingoba lo engathanda naye kuqala azangitshela iqiniso ukuthi osekhaya. owakenjani Boss. Uhlobene. manje futhi iqiniso walithola sekulalekile naye Yebo, kwaba amahlandla manga kwabe kanye kabili kanye kabuthathu kangaphi kwaba ekhaya. oh Andiswa. Wangangitshela mina. Sala ma.
ihlazo nje isihlobo sakho. What about imali ukuthi ukhokhile ngiyafisa umbuzo ngoba mhlawumbe imibuzo ayithina kuzoba nganye indlela le ukuthi ukhokhisile omunye umuntu imali ukwazi kwakhokha nembuzi of which bengafanele ngabe kukhokha uyena uthini ngaloko Paula wakho uthini uthini nje okwakho Paula ngaloko ukuthi ukhokhisile umuntu wrong kwenziwe njani njengamanje mawucabanga mawakhe sina Kuzokwenziwa njani ke manje? Fanele iphume imali yomuntu. Akambolala kwenye indawo. Ubuye futhi umqumise khona. Hayi. Abuye abuyisa imali yami. Akuhambe. hayi makude akwakhi lokho ngeke hambe kahle lokho Ngeke kuze kwenzeke kodwa kanje. phela ngicela sithole indlela yokuphuma la siphuma kanjani Hayi ngizozama. ukuthi babuyise imali Uzozama ukuthini? Ngizozama ukuthi imali Hayi sizohamba la usozamile. Sihamba nayo imali yami khuleka wena. Sihamba nayo usozamile. nisenobudlelwane nontombi sisi untombazana Cha, uthanda kanjani naye? Aqhubeka kanjani? Aqhubeka kanjani? Lokhaso la wonke umuntu la endaweni. kodwa manje nawo wonke umuntu futhi Kuyacaca phela. Ngiyacaca umbrekile kuyacaca. sekuyinhlamba sekuyinhlamba Suyamthuka. ulale nomfana wakaBloss angithi Asinayo isho. Noma uBloss upheka ngakho. Upheka ngakho uBloss. hey Ngavele wesithatha ngeke uzophika futhi. Abephiki no. Olaka. Ngicabanga ukuthi ukuthi wakhona noma beqala lento yabo. Ngangeke kodwa ngeke Ngendlela yokukhuluma ngayo. Into ngizela imali. Ngivumile ngathi ngizoyikhokha imali yabo. uzoyikhokha imali Ngizoyikhokha ngisho. sicela ukuhamba nayo imali Ukuhamba nemali yami. awukahle bafo yabona khona la kunokugideka khona ngawo ngempela manje nawe ukuthi uzima kanjani indlela engihlambalazeke ngayo yini ebeyibangela ukuthi mhlambe wena ngale nje mhlambe ukuthi kuze kufike la mhlambe wake wakhuluma naye umtshela ukuthi uyazi ukuthi kwenzakalani untombazana ukukhuluma naye ngaze ngikhulume naye kodwa ngendlela mina esengi Abantu yabona iqhaphesha kanjani ajambona uphika kanjani. la endaweni Bezovele zophika nje. angisemuhle kahle la endaweni mawusuke ukhuluma nabanye bafana nje imkhulisana baye bakutshela ukuthi intombi ibonakala kanjani kamele angaze ngifike lapha enkulumeni zenu sinabajida sikaze sifike lapho asikaze Bese ukhuliswa ubani ngaba nginamali. kusho ukuthi kusengakuphinda phela ukushayile kusengenzeka futhi kuye kuphile kusho ngihambe nikhokha nje ma kuyoqhamuka uma wengane thizeni athi hayi ngiyitshitshi kuyena ubafa afika khokhe futhi ngoba ngazi ukuthi akho sifunda sitholile mangithi ngiyambuka Shuthi ngizoba abantu endaweni. nakhona bafo wena kahle bongenankinga nokuthi wathola itshitshi until kuze kube khona umuntu othola lena arawazi kube kuthiwa lo muntu azangaze abe khona ngabe wena vele uzaqhubeka netshitshi lakho walithola liyitshitshi nentombi yakho wayithola iyitshitshi angithi akukho wona kwakukusolisa akukho kwakungisolisa ngoba mina ngayezwa nje ubunzima ngayitshela ukuthi hayi shuthi la ngifike etshitshi Uthi la masiba ngazaphi itshitshi wena mazaphi itshitshi. Wathi ngiyetshitshi. Akama ngakho amatshitshi. Experience yetshitshi. Ngizocela ukuthi lento le asiyilungiseni kahle. Ngizoyikhokha imali njengoba nithi nifuna ukuhamba nayo manje. Ngeke ngize ngikwazi ukuyithola manje imali. Kuzofuna ukuthi ngihlele nami ngoba bengingazi ukuthi niyeza nizofuna imali manje. Ngiyazicelela bandla. Hayi kabi. Andiswa. Kanyama. Awusemncane andizwa shema usemncane kakhulu Into enzakalayo. Yabona nje indaba ukuthi ngathiwa soqhathile abazali ukuncane kangaka uthola nginyanga ngabe 18 ayingeke akukho right for umuntu usemncane kakhulu even usafunda ngisho isikole uyabo lokubhlungu ngoba uzovela ku TV manje uvele kabuhlungu ngalendlela siyaxolisela lokho kodwa sekwenzekile kuzokwenzeka yikho indlela esingenza ngayo umsebenzi kodwa nje kahle ayi isenzo sakhe masisihlanga mhlawumbe kuyafuna ukuthi uhlale phansi naye empijana nanokuthi lento eyithakazelo nezibongo inako ukubuyishaya nanokuthi ingane zamanje zizaleka ngalendlela ezizaleka ngayo ukuthi sizalwa ubabwayo isibongo sababwayo isibizi into kanjalo ngoba ngitholile ukuthi umfowethu obiza isibongo sama wakho yena futhi ubiza isibongo sama wakhe naye futhi ngokunjalo okusho ukuthi lo mfethu lo waya enthe wakabani wakaBloss okusho ukuthi umzala wakhe Yebo umzala wakhe. Okay kodwa ngicabanga kufana kwayibonga ngithi Abantu bandawonye la. uBloss noShinga abantu bandawonye
bathakazela ngokufana obohlele Oh futhi ngefana nokuthi kusuke umuntu wakakhuzwayo akhulelise kaGumede. kunjalo Oh kunjalo nje kodwa ke manje kubi mangabe sethatha icala lomunye umuntu eliphosa komunye umuntu. kube ngempela Kodwa angazi uba futhi ngiyafisa kodwa ngathi manje ngokumtholela umuntu mhlawumbe wesilisa ozobahlala phansi naye emfundise ezinye zezinto ngoba izinto ezikanje ziyashayana. Usengaphinda kuwe nentombazane futhi kungaze kufike enganeni ukhulisa ingane yomlungu niyibone nje umlungu kodwa ngoba uyayivuma ukuthi yakhe nithi hayi fuza ikhehlala lekhaya nekhehlala lekhaya limpofu samlungu. Uyabona so into enjalo ibalekile ukuthi siyibalekele. Uyabona angazi ke futhi masigoqa masikola ngokuthi uzokwenza indlela ukuthi bakhokhele imali. yebo ngizoyenza indlela Okay Secela imali cela ukuhamba nayo. Cela ukuhamba nemali umntanami. hayi mama Cela ukuhamba nayo phethe imali umntanami. Cela ukuhamba nayo. akukho possible. Cela ungaphinde ubuyele ekhaya ngiyacela. Mina ngibona ukuthi akukho possible. Mhlawumbe sengenza indlela ma uzoyikhokha showcase. makuphela inyanga nje ngizozama ukuthi Uyabazi vele ulabahlala khona. yebo ngiyabazi ngizoyiletha Noma izilandele. Cha. uthengeka salibeka la ekhaya Okay. ngizoyiletha imali Okay. No mhlawumbe ngazi andiswa. Awukho umuntu amazwi ongaba nawo mhlawumbe uzehlisa umfowethu ngoba ngicabanga ukuthi umfakile inkingeni. Uzokuthi akhokhe izinto. Okwesibili nasakhe izimuzi. Uhlazilela umuzi wami, ngicela ke izimuzi wami naye uhlaza lapha. Ngokuthumela ngokuletha ingane engeyona ayiletha baba. Ngicela ukuthi imali yami bese geza umuzi wami. sizokulungisa konke lokho ngiyavuma wonke amaphutha kodwa mama ngicela wazi ukuthi okwenziwe izingane besingazithumanga siyacela nje ukuthi sikulungise lokho kwenzeke ngendlela makuphela inyanga nje ngiyayiletha imali ngiyaxolisa nje kakhulu ngakho konke okwenzakele Ungathini andiswa ngomfowethu? ngiyabona ukuthi lami Mfowethu uthini? Hayi kusekude mina ngimxolele. Kuzoqhubeka nempilo yakhe nami ngiqhubeke kodwa kusekude nje ngimxolele kule senza senzile ngoba ngisho ngingamxoleli. Kodwa kuzoqhubeka kuthiwa umfana wakashozi. Kodwa phela nako bafuna afuna silikhuluma icala lokuthi wena ukhokhisiwe into wrong. Kodwa nje for the fact ukuthi ulale nentombazane ungashadile nayo and uma waye uyakwazi lokho ukuthi ulale nayo. Salo kodwa nomama ukuthi umama sihambe siyovela ku ukuthi sigcine nathi kungabe into ezoba Wakhokha. ngakho wavuma wahlawo. Alright. Wena wakhokhela ukuthini? Wakhokhela ukuthi uwena oqala ukulala naye ngithi. Ngangikhokhela ukuthi mina ngaqala ukudlala kade ngaqala. Okay. Ukulala nje naye ke kona kuyicala phela nako kukodwa ukuthi ngisho ngathi abengaseyona intombi kodwa ukwazi komzali ukuthi wena ulala nengane nengane yami nje kuyicala nako. Khona ke lokho kuyiqiniso ngempela kwani. Yes, kuyicala Ushintsha amantombazane nje endlini ekhaya nje akuyona kuyona singakhuluma lokho abantu abaqingane zabantu abantu ukuthi Akona lokho into ngayami kodwa funa singakuzibi futhi ukuthi ulalile yebo naye. Umuntu olala nomuntu ulala naye ngoba naku kunegama lento abayenza it's either desizwa uthola ukuthi kudala kwakufanele kuze kube ukuthi likhona ibandla lisakulandela lokho ukuthi umuntu uphume intombini mase kuze kwashadwa. Yabo ngoba sewuvumelekile ukuthi ungalala naye ngoba senishadile. Usaya kocelo wenza imembeso nani uyitshitshi nje. Until kuze kufike usuku lomshado. So ukuphakama uthi wena hayi ngifuna imali yami ibuye kodwa ulalile naye. Basenalo nabelungelo lokuthi bathi hayi asiyibuyisi imali engaka. Le mali engaka yokuthi uhalala nengane yami. yebo Ngicabanga ukuthi imali kona uyakwazi. Awukwazi. Angikwazi ke lokho. Lokho angikwazi. Uzokwazi maphela kufanele Sasingahlawulelanga ukuthi ulaliwe sahlale to breakiwe. ona ngihlawulela ukuthi Imali ngifuna ukuthi aka breakwanga yimina kuphela. Ukuthi ulaliwe sansizikhulume lokho. Kube sakhuluma seqaleni ukuthi uselali ulaliwe ube sebreakiwe walala kwami mhlawumbe lokho bengizoyikhokha. Bengithenga kubo. Manje le ukuthi breakiwe aka breakanga phela. Imali ngifuna leyo mali bheke kuphela. Ukuthi ulaliwe yayinye into leyo. Masiphala siqoqa ukuthi ukuthi ulaliwe. manje wona ma awukwazi ukuthi umuntu umelale nomunye engashadile kuyicala lokho Ngimtshelile nje umfana athi ngizwele ngimtshela phambi kwakho ukuthi nje abantu naloko lesho ku right. Engiphikayo ukuthi le mali singaze ihlephu ngenxa yokuthi ene uvele uselaliwe.
Hayi ngeke sihlephule. Ngileke ngisho ukuthi kahle kodwa Phela. ngingayihlephula uma ngokukholwa nje kwakhe nokulunga kwakhe kodwa yona omunye umuntu bengayihlephula Bengeke ngahlephula. Bengakazahlephuli. Bengancane. Isubena sasithi ufuna virgin. Sekumele lokho le. bengayibuyisa phela ukuthi okay virgin nansi ke imali enayikhokha ngoba nenkokhelo virgin kodwa ngicela nibuyisisa imali engaka yokuthi usibanibani walala nomntana ngoba omunye umuntu angayiguqula lento athi phela vele kwakusa zalale nawe kade niraphile ngiyalinganisa ngisho uyabo ngizama ukuvezela ama side ahlukahlukene lento le ukuthi akumele nigibele phezulu kwendlu ngiphuthe lenzeka ngoba yebo nona imbi into awayenza ngiyavuma imbi into awayenza kodwa walala naye umfowethu nengane yomuntu engayikhokhelanga ingeke nomfazi wakhe walala nje nawe umzali wayo uyazi nawe futhi uyazi akukhokhelwa lokho mahala Elogibela phela kanjani likuphikela bathi bengaphezulu nje asofuna imali esayikhokha kuphela. okay Elogibela phezulu njalo likho kodwa ngicabanga ukuthi mavele bona benze wrong so ngesorong kwabo kuphela. mina bengizama ukuveza ama side onke kahle kahle ngiyaxolisa uma ukuthi akufiki kahle lokho ngiyazixolisela kakhulu okubalekile njengamanje ukuthi igama limile lithi uma uthi uzoyikhokha imali ngiyakuzwa futhi ukuthi uthi ufuna ahlawule ukuthi nakhipha isilwane nasiletha emzini wakhe endaweni wrong akakuhlawule njalo nawo lokho nawe uma uyavuma futhi Hayi ngizolungisa konke. Mhlambe leyo yileyo ke mhlambe sesingakhulumela indaba ukuthi ene ayizohlawula ngoba ulalile nayo. okay Mhlambe leyo ke kodwa le engayikhipha ucash ayishini ngeke. yamanyathelo Yes, nyathelo lihlawula. Sizoletha. Ngiyacela nje ba hayi ngiyacela. alright no Uzoyithola. mhlawumbe ngingathi nje ke siyabonga kakhulu ngiyacabanga ukuthi udaba lesilungise kahle nalokuthi singaphakanyelwa imimoya kuyinto engihlaze ngiyinqama nje kakhulu ukuthi enkulumweni yethu yabantu abadala kubalekile ukuthi si-understandane sibe ne way forward futhi ibe right uyabona siyakuthola ukuthi intombazane waba nephutha siyathola futhi nolwazi lamfethu ukuthi lalekha ekuthenini athola ukuthi ngempela iqiniso lentombazane elithini so siyabonga kakhulu okwethu njengamanje ukuthi sithi ke sonke elizayo ngesikhathi esifanayo sizobe sikhona siyihwaye mina igama lemabona kude uhlanga media siyabonga kakhulu xela ngicabanga ukuthi isikhathi esiphila kusona mfowethu isikhathi esiphila kusona la khona othola ukuthi izingane ezikhula ngaphandle kwabazali bazo bephelele enye ithola ithuba lokubona ubaba mhlambe lo 2 days uma ehlala naye mhlambe unyaka wonke ubaba imbona mhlambe onyakeni 12 days ithuba elanele lokuhlala naye ilitholi nakhona futhi ithi ihlezi naye mhlawumbe bebusiness ezinye izinto ithuba nje la baba nendodana kuthiwa kuyaxoxwa alikho uyabona so izingane eziningi uthola ukuthi zifumbathiswe ububi babanye babazali uhlangothi ingane ehlala ngakulona luyifida noma liyigxisha ububi balowo omunye ongekho eduze ngasonke isikhathi uma ngabe isondela ngakubaba noma isondela ngakuma lo ongekho eduze kwayo ihlezi ibona umuntu oyisilwane ngoba yatshelwa ngaye bathatha ubudlelwane babo nokungazwani kwabo bakwenza kwaba isikhali esoba phakathi kwabo nengane ukuthi ingane yami ingaweqi lo muqa ngoba usibanibani akangiphathanga kahle sisathandana uyinju baba wakho wena ngeke uzungitshele ngoba baba wakho lo ukuthi nokuthi yakhula inenzondo ukuthi ayimfuni ubaba wayo yona ezinye zazo ishwa nje lokuthi uma wayo nobaba abashadanga kodwa ubudlelwane buhle futhi umama akayigqishi ukuthi ubaba wayo unjani lezi zinto ke zilimaza kanjani ingane yomfana mangabe ikhula afuna likhule ngeziyalo noma ngeinkulumo ezinhle eziqhamuka kubaba nokuyiyala ngekusasa ukuthi azi mfana wami ukuthi makwenzeka ukuthi akumele kwenzeke ukuthi makwenzeka ukuthi akumele kwenzeke ukuthi masikhuluma ngentombi sikhuluma ngomuntu owukuthi nokuthi ukuze ubone ukuthi uthathile umntombi entombini kumele ubone yini ezoba ama signs azokwenza ukuthi ubone ukuthi ngempela umntombi ubuthathile entombazaneni kuyinkulumo leyo ngeke ize ibe lula phakathi kwendodana noma wayo uyabona umama ukhuluma ezentombazane so intombazane kulula mayikhule eduze kwama wayayitshela ukuthi hawu sekufike leso sikhathi ayike yabona ke ngane yami ungatatazeli khulileka lesi sikhathi ke sidinga ukuthi nje ukhulileke mina ngizozama ngakonke okusemandleni ukuthi lezi zinto ziba khona zokuthi kungasali phela sekubona nombani ukuthi sekufike leso sikhathi kuwena uyabona ikhula yazi ukuthi kunesikhathi esizoyifikela
uma ifika eminyakeni engaka kunesikhathi esizoyifikela esiyobe sesikhomba ukuthi seyindala ngokwanele seyingamakha ngisho umntwana iyakwazi lokho ikutshelwa uma wayikhula ubudlelwane bendodakazi noma wabuhleze bubuhle ngaso sonke isikhathi. Ngiyaphike ngekuthenini uyabona umfowethu ukube bekuthiwa ukhule eduze kwababa wakhe ngabe uyakuqonda kahle kamhlophe ukuthi lo wamuntu umfice ngaseyona intombi ngoba baba wazomtshela ukuthi intombi mothatha umntombi bentombazane eyintombi ubona ngokuthi kwenzeka ukuthi Njengizwa uthola ukuthi izalikwazi kwakuthi mangabe sowumthathile umakoti sohlezi naye ekhaya bese izalikwazi zimadane ziyokobe lawini leni ekseni kuvuka zifuna ukuyobona ukuthi ngabe igazi likhona nemashidini ngoba bafuna ukubona ukuthi ngabe sobuthathile umntombi bukamakoti khona bezokhona kuzokwanda ikhaya ngoba into abayifunayo bona yingane babebona ngani na babebona ngokungcola kweshidi ingcoliswa yini eshidi lingcoliswa igazi ngoba umuntu wesifazana uma ngabe ephuma emntombini kunendlela ekwenzeka ngayo ekhombisayo ukuthi sephumile emntombini. So umfowethu uthi akalibonanga igazi kodwa waqhubeka wakhokha yini ulekha knowledge ulekha ulwazi lokwazi ukuthi intombi uyibona kanjani ukuthi ungilale nentombi ke namhlanje uthi watibula yena wabona ngazuthi njobe etibula kushuthi kuseyiyona ngoba naku ungayeki nje ube maganga ukhululeke uyabona. So ngicabanga ukuthi mhlambe ebantwini abahlale lo msebenzi abantu abafana nomalume bazingane kubi ke yena ngoba umalume akekho eduze uyabona kodwa ngicabanga ukuthi umsebenzi osalela umalume ukuthi bayifundise izingane zabafana ukuthi empilweni nje impilo yonke ingasewona amantombazana impilo nje yonke ukuthi iphilwa kanjani eyiphi indlela eright ezinye izinto uzibona kanjani mazizokwenzeka ukuthi sezizokwenzeka ezinye izinto mase zenzekile ubona kanjani ukuthi okay wena ekumele ube in charge for lesimo lesi uyabona. Ngicabanga ukuthi ubudlelwane kumele kube buhle kakhulu komalume nezingane ngoba nemishado seyinqabile einganeni zabantombazane masondelana kakhulu noma bazo omabazo nabo abasondele kakhulu einganeni zabo beyitshela izinto ezisazokwenzeka ukwenzela ukuthi zimayifika babe sebenalo zibe sezinalo ulwazi ukuthi okay lezi zinto lezi seyifikileke vele ngangitsheliwe ngazo. Kodwa ke engikubonga kakhulu ukuthi uma wentombazane lo wakashinga bengenaso isiqiniseko bandla bengazi wayitsheliwe naye indodakazi yakhe wayiphelezela wayihambisa lapha emzini kubo kamfana mabefika futhi kubo kamfana bafike bavuma yena wabakhokha kuyena akusilo futhi iphutha ngoba yena bengazi ingane yayimtshele kanjalo futhi nomfana wavuma okusho ukuthi yena akanalo icala uyabona. So nje ke ngibonga ukuthi kodwa ukwazi ukuthi ehlele ngezantsi athi hayi ngizoyikhokha leyo mali ngoba uyalibona iphutha ingane yakhe iyavuma ukuthi isabile lento yokuthi umfana lo waya owakubo ngoba phela masikhuluma ngoshinga noBloss into eyodwa noNdelu into eyodwa uyabo. So wasaba ukuthi hey mangabe ngitshela uma ukuthi ngonakele sengoniwe umfana wasendaweni ukuthi sekuyicala nje kwayelona ukuthi sengizoya kanjani ekhaya ngithi ngiyofuna something ekhaya noma mhlawumbe ngihambisa ingane ngithi ngiyiqhubela kithi ihlazo lelo bazobuka abathina abantu abawomakhelwane nabantu nje basendaweni ababaziyo ukuthi labantu abakashinga laba bakaBloss hawu uqhuba ingane uyisa iyonzani ingane ngoba ikubo lapha yana uyabona. So ikhona le ihamba ishayise khona ngicabanga ukuthi kubalekile yabona ongenani usala ingane soyitshela izithakazelo zakubo utshela ingane izithakazelo zakubo kubalekile utshela ingane izithakazelo zakubo khona izozazi ukuthi okay mina njoba ngucela emakuqhamuka omunye umuntu ezibiza ngodubandlela angimenzi lutho lo muntu ngoba lo muntu owakithi isithakazelo sakacela udubandlela mase lo muntu wakandosa angimenzi lutho noma ngazibiza ngondosa angimenzi lutho ngoba isithakazelo sakithi leso lo muntu kusho wakithi. Zibalekile izinto ezikanjalo ama conversation akanjalo noma singabanaki nje kodwa wona abalekile nokwazi ukuthi njengoba wena ukhona nje uzalwa ubani ozalwa ubani ozalwa ubani ubani ozalwa ubani uyabona. So ngiya lapho ke la ngiyakhona ekuthenini mina nje ngayala kwathiwa kaNgcobo ungabolinge uzushele kaNgcobo ngobani na ngabuza kwathi hayi kaNgcobo ubaba wakho umshana wakaNgcobo isalikwazi esizala ubaba wakho esakaNgcobo awusheli kaNgcobo wena umntana omshana kaNgcobo. Awu mina ngihlangana kanjani noNgcobo pho ngoba phela ubaba omshana wakho uyahlangana ngoba uyingane yomshana mangathi ubaba wakho uyahamba uthi uyakamalume uhamba nawe okusho ukuthi uzofika athi hayi bo malume ingane yami le so ihlobo automatically ngoba uthe malume ingane yami le uyabona. Zibalekile into ekanjalo sizikhulumeni ingane siyifake lezi zinto lezi ukuze zikhule nazo zazi ukuthi okay le ibongo lezi nazo sihlobene nazo ngandlela thizeni even kangidi angisheli uzobuza ukuthi kanjani kangidi ngoba isalikwazi sami lese ngishoyo uMaNgcobo sizalwa uMangidi
angikwazi ukushela kaNgidi ngoba mina ngaba ngikho ube kuthiwa abantu bakaNgidi abekho ngizoshela kanjani ke kaNgidi ngoba isalukwazi sisala ubaba siwumshana wakaNgidi sona esakaNgcobo ubaba umshana wakaNgcobo mina ngumshana wakaShange lento le ilandelana kanje ingane yami izoshela kanjani kaShange ngoba mina ngumshana wakhona akwazi ukwenzeka lokho so asizilandelele lezi zinto ezikanje nifundise nezingane bakithi ukuthi ibonakala kanjani intombi bakithi nisazokhokha inkomo eningazazi nisazofa ukukhokha inkomo eningazazi hayi cha kulungile Xebo